ikhalenda i-810 rand ibhilokhu ingenile, ukuthokoza 1000 rand imali siyitholile, ijudiya i-1000 rand, kanti amathonsi akakashintshi lutho-ke bazalwane, isahleli lencwadi yomthetho
Baba Sambulele Baba Masila Sibawa Baba Masila Sisilako Sisilako Tina Silifunde Baba Sambulele Baba R5,000 amathonsi athi 2,490 isiyonke imali emzini waseGalile ingu7,490 siyabonga kakhulu kubazalwane bethu baseGalile
Let's just
kubazalwane bethu iNature sitholile i-envelope enganga-1,200 rand, ukusindiswa sitholile imali enganga-1,450, iCapital sitholile imali enganga-1,820. Zonke lezo ziyi-envelope. Siyabonga bazalwane nikhonze ekhaya. Sobonana kulo nyaka lontanga. Akashintshi lutho ke bazalwane. Akashintshi lutho bazalwane. Lencela isitsha niphume esitikini. Lencela isitsha niphume esitikini. Lencela isitsha niphume esitikini. Bese sesicela isitsha niphume esitikini bazalwane bami. Sitholile i-envelope ye-6,000 rand, kanti sathola amathonsi we-3,310. Sekukonke it's 9,310. Siyabonga bazalwane. Nasibathela imali ngesandla bandla kwethu. Ungathi phela lezo ngafika isikhathi sahlangana. Bathi ukuthola. Bathi ukuthola. Afuma mato, hallelujah, Baba, Atukola, afuma mato, hallelujah, I am
kuze kube manje imvilophu yebhele ayikaveli. Awushintshi umthetho. Imvilophu yebhele asikayitholi kuze kube manje. Awushintshi umthetho. Siyabonga kakhulu bazalwane, sibonga ukusebenzisana. Envelope iniva 1,000 rand sikutholile. Umthunzi suti 1,000 rand sikutholile, ibhele i5,000 rand. Isiyonke imali yama u7,000 rand. Kanti amathonsi enze u2,090 rand. Uma seyonke ithi 9,090 rand. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu bazalwane, emva koBishop Myeni abagcotshwa noluthando. Abagcotshwa noluthando sesiyehla manje siSwazini. Abagcotshwa noluthando. Ikhona imfana yalena mthini ngenaqala yafela mina nawe awikhona imfana yalena mthini ngenaqala yafela mina nawe ikhona imfana yalena mthini ngenaqala yafela mina nawe uyabonwa ngamajuda ayithela modla so uyabonwa ngamajuda
ngamajuda ayithela ikonivana yalengemthini ngenaqala yafela mina nawe ikonivana yalengemthini ngenaqala yafela mina nawe uyabonwa ngamajuda ayithela uyabonwa ngamajuda ayithela ngohlazo Sembisile ngezweli ngephuthe simakade awuyena usilongezi lakhe silongezi lakhe wathangeka ngishiye hayi wathangeka ngishiye simakade ayusoba nami simakade angingedwa manje ngiyakholwa egameni lale ndoda eyashaywa kabuhlungu ishayelwe izono sami imivimba shaywa yona Jesu angikaze ngibone angikaze ngibone egameni lale ndoda yashaywa kabuhlungu ishayelwe izono zayo imivimba sayo lubabe Kalvari oh imivimba sayo angikaze ngibone oh angikaze ngibone umuntu esayelwe Ishaya
manje ngiyakholwa Oh, Israel, 1110 akashintshi lutho ingoma iyodwa. Amakala ami 1200 yahlawulela oh yahlawulela oh yahlawulela amakala ami oh amakala ami oh yahlawulela yahlawula matazo ami yahlawulela imfana yahlawulela imfana yahlawulela amakala ami oh amakala ami oh yahlawula Kwabaxoxa noluthando umuzi wesethembiso Bishop Mgazi. Emva koBishop Mgazi ukuthokoza ikhalenda iJudea siyaphuma eSwatini. Nazo umusa welikova under uPress Khumalo 1000 rand envelope sitholile nikhonze ekhaya. Indlu kaJehova Press uGama sitholile 750 siyabonga kakhulu bazalwane. Mercy. Thando na nono khokho uthi parcel yahamba iyane ebhasini siyabonga. Abazalwane bonke bendlu kaJehova eMamelodi nabo bathi basondele iparcel yaduma. Indlu kaNkulunkulu Press Gama eMamelodi basi yaduma. Mama Khumalo Newcastle imoto yaduma. Masimshayele ngizandla shayani izandla masimshayele ngizandla siphakamise izandla simalalise Shayele nizandla shayani izandla Abaqoqo impilo 2000 rand sengenile ngaphakathi. Siphakamiseni izandla 2000 emalangeni sengenile ngekhasi. simalalisele yena shayani izandla bangcwele shayani kakhulu izandla siphakamise izandla siphakamise izandla simalalisele yena
shayani kakhulu izandla bangcwele, shayani kakhulu izandla sibonga ubaba ezulwini, sibonga ubaba ngezandla zethu. Masimshayeleni izandla, shayeni izandla kuJesu, siphakamise izandla, siphakamise izandla, simolalisele.
uma isenje akwendeki ibaleke uyayibona angayibona but uma isenje ayibaleke Ubaba makabongwe makabongwe ubaba ezulwini makabongwe ngemisebenzi yakhe amathonsi 68,000 rand akashintshi lutho kanti nomhlabelelo ingoma beyiyodwa ngokubuka nje distance le 9,000 case sekuzamane kube half yengoma kodwa abazalwane ngiyacela kwempoti randi bazalwane Oh